Ngicela ukukhuluma nomuntu othi mina sengiphoxekile. Ngifuna ukukutshela lento. Konke okufisayo nokucabangayo nokucelayo okuhle sekwamukelwe. Zonke izinto ozibhalayo enhlizweni yakho kukuhle noma kukubi sezifundiwe. Bonke ubuhlungu nosizo obhekene nalo okwesikhashana mntaka baba sekunqotshiwe. Lalela ngikuchazela noma ngabe ukusiphi isimo njengamanje awusaliboni imuva nephambili, ungapheli amandla. Ngifuna ukuthi kuwena mina uphiwe amehlo, wena njengomntwana waphiwa unqoba kukona konke. Uma uphiwa amehlo waphiwa nezinto zokuthi umlomo ukuba ukhulume endaweni efanele ukuze uzwakale, wanikwa umqondo ukuze ube namasu empilweni. Kodwa msisi wami, noma ngabe impilo inzima kanjani, ungalinge uzikhohlwe wena ngoba ubalekile ukudlula lo muntu othi ungcono kunawe. Yithi ulala namhlanje noma uvuka nakusesikhathi noma kwenzakalani ekuseni, uthi nginamandla okwenza konke ngayo uKristu Jesu. Noma ngabe yini empilweni angeke ngivinjwe zinkinga noma amazwi akhulunywa ngabantu ukuze ngibe la ngikhona ngizibone ngiyinto engelutho. Ngifuna ukuthi kuwena ubayeke bonke abantu abakubhekisele phansi. Uthi uDavide ngelinye ilanga, noma ngihlupheka ngingumpofu kodwa wena Jehova uyanginaka. Abantu babamsile vele ukukhuluma, ngeke vele uzuhletshwe ingekho into enkulu. Abantu bengaqalekisa wenze kahle, baqalekise wenze kabi. Inkinga yomuntu akancomi, inkinga yomuntu akakuboni ubuhle bento uNkulunkulu abeke kuwena. Ngifuna ukuthi kuwena noma isiphi isimo siyadlula, noma yiphi inkinga iyadlula, nginamandla okwenza konke ngayo. I am Prophet Musa Mtolo. God bless you. I love you.